Phela nekazi, ungafuna ukutshela nokuthi njengoba sengibuyele la entezweni, sengibuye full time and uwazi umuntu engifuna uspenda naye isikhathi sami. But kunoshintsho oluncane okumele silenze. Indlela ebesiphila ngayo kudala yayisafana neyamanje. Ya, futhi. Mina igama lami ngintalyanekazi. Ayikho into yamahhala kumina. Even ukubuza lokho ufuna ukubuza. Kuyimali. So, talk to me. Kwenze njani? Awu sisi wami, ngokubuza nje singaze ngikhokhise imali. Ayekela ngizobuza abanye abantu. Awukufanele uphila wena. Usungone kaningi ngikuxolele, kodwa uyaphinda futhi uyangijikela. Lungile waphuma kuwena lokho Ndlovukazi. Kodwa-ke nami sengizokwenza okungangamandla ami. Ngizodla ngamandla. Bamba la. Ah, amadama namanzi. Okay. Nawe uyabona umjondolo mningi la. Wona muphi esize kona? Buka lapha. Nawu umuzi wethagethi yethu. Lo nendlu eplastiki eceleni kanye nendlu yathayela. Khumbuleke, ngithatha imithetho esinayo. Senza lento esiyizele nesiplanile futhi asinazwelo. Kanti khululeka ngemithetho, ngiyayazi. Uzwele into ekade nganginayo, manje angisananembeza. Manje awusho udla ibhizi, mina ngakuthemba. Yeah, sure. Ngangithemba. Ngeke ngize ngikujikele. But if ngikujikelile, ngiyakunika imvumo njengentana enekazi. Kuzomele ungiphanishe. Sesingaqhubeka. Ah, okay, ngiyakuzwa Dlibhizi. Manje awusho, khona amanye ama-updates ofuna ungitshela wona noma sesiyangena? Yeah, sure. Ngizokwenza njengamanje. Ngizongena la ngaphakathi. Mina ngizosala la ngaphandle. Ufuna ukushisa lo mjondolo lo. Kodwa ngizothi ngisabhizi ngalokho, ngizobe uqoqa yonke into la ngaphakathi, ngisho nesingayidingi. Khumbuleke, lezi zinto ngeke siyisebenzise, kodwa soyishisa. Ngikhululeka, ubala lolo, ngizokwenza. Ntaliyane, ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda ntalyanekazi. Boshi lapho Ntaliyane. Boshi nangempela lapho khona intaliyane. Ah, okay, wathi ngimashe. Ah, amadama namanzi. Hayibo. Ngikuphi mina la? Hayi angiyazi le ndawo. Ngikuphi la? Hayi. Sengibuze lo sisi. Sona sisi wami. Sacela uyazi le ndawo? Sawubona. Sacela ubuza ngabe uyayazi le ndawo? Yebo ngiyakwazi. Indaba udukile yini? Yebo ngidukile. Ngigcine ngikhuluma noNdlangamandla kugqiqise ngithola ngila. Angazi kanjani. Hhayi ungathuki. Ulala nje ngoba kufanele. Wena Ndlunkulu awusezwa kahle kahle awusalaleli. Hayi bo. Nayi imihlola yami bo. Wazisho igama lami? Uba wena. Iyona nto engikhuluma ngayo le. Usuyikhohliwe wena Ndlunkulu. Usundlunkulu ngegama nje. Iyona nto ezokubulala-ke leyo. Wazi ngisho igama lami? Kungani ingubo zami igqoke wena? Uyimina wena? Ndlunkulu ungalikhohlwa usiko. Undlunkulu ngamasiko. Ukulahleka kwesitrip sakho kungenxa yakho. Wazi nokuthi isitrip sami silahleke kanjani? Sacela ungisiza phela uma unalo ulwazi lwalokho. Cha, ayikho into engiyokusiza ngayo mina. Wena into ekumele uyenze ukuthi ungakhohlwa into engikutshele yona. Umuntu izinto uma sesizimbhedela uyahamba ulanda amandla ekhaya. Ngiyabonga. Cela ukubuza. Ngingawaphuza manje la manzi? Ungaqali uwaphuze, ngilinde ngiqale ngisithele. Enye into, ungazikhohlwa ukuthi uba. Ndlunkulu, uthi angihambe ngiyolanda amandla ekhaya? Ndlunkulu, uthi angayikhohlwa ukuthi ngubani? Ngiyabonga. Sithiba mfoni. Ithweki. Hayi suka mani. Hawu, ungithuselani ngempela? Singaphi isidingo salento oyenzayo? Hayi bo, ngathi kuwena othusa mina, ngathi uvula ngasuka nje wahayiza mina ngase ngathuka. Kodwa-ke ngiyaxolisa uma ukuthi ngikuthusile. U-right kodwa Mazeni. Nxa suka, ayikho nje into oyixolisayo. Uxolisani ngempela? Uxolisani ngoba futhi ungithuse ngamabomu wena ngiyakubona. Kodwa yazini, uma ufuna ngempela ngikuxolele, cela ungenzele ifavor. Awu, khululeka Mazeni, ungasho nanoma yini la kumina, ngingakwenzela nanoma yini. Ufuna ifavor yani? Ifavor yama-chips? Nanoma iyiphi inhlobo unganginika mina. Khuluma. Ish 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 ish. Hayi wena silima. Angisho leyo nto mina ngikhulumi ngama-chips. Ngicela bandla, ngicela ungiphelezela ngiye ekhaya. Vela angithi awujahe indawo. Hayi, he he. Uyabona Mazeni, ngiyawubona-ke lo mqondo wakho. Ufuna ukungibuza wena? No. Dlula, dlula, dlula sisi, dlula sisi ngijahile. Awu, ngiyakucela nkosi yami, ngiyakucela. Ngiyasaba, ungiphelezela ngiye ekhaya. Ngifuna umuntu ozongigada. Ngiyacela. Ebaritshuza umazikhethela. Uyazibona iy'cabha ziningi mani. Nazi iy'cabha. Oh, kanti ngihambani no-two room. But mina ngizoya la engithunywe khona. Asha amadama anamanzi. Bosi lapho Ntaliyane. Nangu umhlola wami bo. Uzongena endlini yami ugijima uqeda ungibize ngoNtaliyane. Mina uNtaliyane. Oh, ngiyaqonda ukuba awungazi. Kodwa ke ngiyintaliyane-kazi mina. Intaliyane-kazi enemithetho. Okubaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Ungangijwayeli kabi. Into engizoyenza ngizokukhahlela uye kini usukhala. Hayi namanxoko omkhulu. Madala gugile. Yazi siye sithini? Siye sithi soke sibone. Yazini, uthi ngivala umnyango khona sobona-ke. Intombi iyashewa, intombi iyashewa, intombi iyashewa. Sondela wena, sondela wena, ngifathe la. Sondela wena, sondela wena, ngifathe la. Ngaliyazi njalo nokufika nkondweni yami uzenzela umathanda enhlizweni yami yazi ukube ngidrip uma kuhlambe uhlala kusofa uzenzele ithiye we phela wena umaqondana wami usofa sihlahlane wami yazi wena unokungenzela izinto engingazazi Intombi iyashela, intombi iyashela, intombi iyashela. Ay suka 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 Sondela wena, sondela wena sondela wena. Qadi. Khuluma phela, wathula manje, wandwaza nje. Awusheshe phela mfethu, fanele sihambe yazi lo muntu angaze aqhamuke kwamanje. Ngiyacela ungiphezela. Oh, kanti ukubalekela umuntu nje. And into engineshow yayo lo muntu ombalekelayo umuntu oyikweletu. And ke mina angizwani nekweletu. Hayi, eh angihlangene nje mina leyo nto. Eish mfethu, Qadi, angikweleti muntu mina. Angibalekeli muntu oyikweletu. Buka mfethu, ngibalekela khona enye into nje kade ngijaha, angazi noma umkhovu. But I think umkhovu loya, umhlophe mfethu yonke indawo. Sengibuya ngisho ehlathini, ngiyakucela mfethu ungiphezela ngekhaya, ngiyasaba. Awu yangena inkosi. Yangena inkosi eseduzulu, inkosi ezemoya, inkosi ephethe ezinye. Gijima fana, gijima fana, gijima fana. Shesha ngizana indaba ezimnandi. Shesha, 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 shesha fana. Hayi hayi fana, noma ungangaguqa namhlanje phela namhlanje ngiza nezindaba ezimnandi. Namhlanje uzoqala ukuba yimina inkosi yala ntuzulu. Le ndlovukazi sengiyigudluzile. So lokho kusho ukuthi mina nawe. Sengijabulise leso simali mfana wami. Ingakho nje namhlanje ngizokuqamba igama. Singibona nje kuqamba ba. Ukhombile. Malidume. Malidume. Nazo-ke, nazo-ke mfana wami. Yabo manje sengikhontrola yonke into, umhlaba kanye nezulu. Kodwa-ke iyodwa into ekumele siyenze, kahle kumele yenziwe uwena. Kumele uhambe uyovusa uNdlunkulu, uma ngabe usumvusile amandla akhe kuzoba awakho, ebese simphendula umkhovu wethu. Khombimi. Aleya la. Indlovukazi leya. Ungayiyeli ngobuso, ngoba uma uyiyela ngobuso izokusoconga. Ya, sengizophathwa mina-ke manje. Sizokhala isicathulo sandla ngamandla manje. Kove yami izogcwala yonke indawo nje. Kodwa-ke kumele ngiqale kwintokazi yami Jijane ukuze ingalokhu ingivimba endleleni yami. Yabona-ke manje uthando lwami ntalanekazi ngiyalithanda uthando lwey'gebengu ngayibeka kanjalo kodwa okwamanje sifokhase ekuthenini Uyishisa kanjani yonke le doti lo? Nazo-ke madala gugile. Hhayi khululeka, angikhiphi yonke into ezokuthusa, kodwa ngisazoyikhipha. Thatha la. Faka yonke into yakhe la endlini kulabo plastiki. Ngicela usheshe ungangibambezeli. Umhlola lo. Ngeke ungibone lo, ngeke ngiyenze loo nto leyo mina. Lasha intalanekazi lathi asha amadama namanzi kodwa namhlanje akusha amadama kuzosha imjondolo. Hawu. Sengifike nangasecabheni. Lokho kusho ukuthi sesikusiphetho. Sawubona khehla lami. Sengibuyile njengoba ngangishilo. Sokwenza umtapo wamantaliyane. Asha amadama anamanzi. Asha amadama eshapha. Eshapha amadama wena sifela ndini. Okuhle ukuthi uyathithiza. Uthithiza njengegundane liphosa kunoxhaka. Thina besingafuni ukubamba kodwa uwena oyizelile kuthina.